Sanibonani hlobo zami. Ngiyathemba ukuthi ni right. Yazi ngithi ngithathe nje leli thutshana ngoba ngilitholile. Nginichazele nakho bafethu okuphuthumayo nje. Bamba ke. Nginendaba la engizocela ukuhlonipha ngizehlise ngixolise futhi kunina nonke enizobe nibuka le video eni understand istory ngizokhuluma ngazo. Ngizocacisa indaba yami noMayogathi. Kune content ebesiyenza noMayogathi besidlala ne. Besidlala abanye bethu bebebona ukuthi siyadlala, abanye bebengaboni siyadlala. Indaba yasuka kanje uMayogathi wangithanda yezwa. Wathi ucela ngibe intombi yakhe. Kwaba ukuthi ngiyamthethe Jama angeke ngikwazi ukuthanda nawe nginaye umuntu engithanda naye. Wathi uJama uyangithanda enze njani ngathi mina amantombazane engaka sengazi ukhethe mina yabo. Yebo leyo nto emhlabeni nje amantombazane amaningi ngapi. Sengazi ukhethe mina athi nje angazi nami inhliziyo yami nje ikuthandile. Hayi bese ngithi no Mayogathi ungaphatheki kambi. Baningi abantu besifazana ungakhetha kubona nje angithanda ukudlala ngawe angisweli umuntu othanda ukuhlukumeza abantu yabo ngibhanqa abantu kube nje aya. Shuthi uMayogathi akunderstand lokho. Athi okay kulungile ngizokunikeza ithuba until you understand ukuthi ngiyakuthanda yabo ngifuna ube umuntu wami. Ngithi mina ayibo kahle wena uzongenzani? Yabo uzongenzani yabo umbuzo nje ongawubuzana nombani. Asho ke nathi hayi ngiyakuthanda nje ngifuna ube umuntu wami yabo ngifuna ukuba unkosikazi wami inini. Ngik-understand futhi lokho cause yabo wonke umuntu uyayibika mangabe suke ene feeling noma ethanda umuntu naye futhi wayenza into eright ngokuthi angitshela ukuthi uzizwa kanjani ngami. Okay ngajabulela futhi lokho ngoba vele kuyinto enhle kuhle vele kumnandi nje ukuthi umuntu afile ukuthando ngawe yabo leyo nto hayi afile inzondo uthando luhle. Kodwa ke akusoze wamukela wonke umuntu ofika empilweni yakho. Ngamtshela ngathi ngeke ngikwazi ukuthandana naye. Wadlula futhi lapho bandla. Angazi manje indaba ngizoxoxa ngiqede noma ngizoyikhatha angazi ngizobe ngiqhubeka kodwa nayo ukuze zingenze kuba yinda kakhulu. Lento zake noMayogathi understand uMayogathi ukuthi angimthandi. Make understand lokho uMayogathi kungabe inkinga. Athi ngelinye ilanga usacela ukuzongivakashela endlini yabo because wayedlula ngalapha engihlala khona wayekwimall engihlala kuyo ngaleso sikhathi engihlala eduzane kwayo. Athi ucela ukungibona ngiphuma ephandle mangiphuma nangampela uphandle kwaqala kanjalo kube ngazuthi mina naye siyajola sathatha ivideo khona esithatha ivideo anyway sayithatha iyo video sayipost kwaba ngazuthi mina ngiyigirlfriend aMayogathi or uyangishela angazi yabo sabona ukuthi niyayithanda leyo nto nina sagcina silokhu sithatha ama video masithola ithuba sindawonye nani yabo. Kodwa into yokuthandana kaze yenzeke alukho usuku la engangathandana noMayogathi futhi naye uyazi akanankinga naleyo nto. Sengenzela ukucacisa kakhulu kulabo abazwelayo kulesimo sami sokuthi mhlawumbe ngidlale ngoMayogathi ngimxhaphazile ngenzeni Mayogathi right la khona nje uhappy akanankinga kuningi kakhulu abesikwenza kube ngazi ukuthi siyathandana nanti sithandana. Ngizoyikhatha short ngoba vele izoba yinde mangiyelula. Nabantu bebesijabulela kakhulu abanye ke bebebona siyadlala ngoba bebeze bethi ongcono why ningenze ngathi niyalobolana why ningenze ngathi nikhipha ini yabo zonke lezo zinto lezo. Mina ke angithandi into kanjalo ngoba beyigcina abantu bekholwa ngempela ukuthi mina ngintombi kaMayogathi. Ndonto leyo ibingamlimaza umunye umuntu ngokucabanga ukuthi na mhlawumbe ngidlale ngayo njengoba belimele nje abanye. Abantu basho khona ukuthi why kufanele uzenze ingcono uMayogathi why uhlukumeza uMayogathi. Abantu engabazi ngempela futhi engineshow ukuthi bayakholwa ngempela mina ngithandana noMayogathi. Angikazi ngithandana noMayogathi guys angikaze. Makuthi bengithandana noMayogathi bengenze ngimbhanqe namuntu ngibe clear nje lapho bengembhanqe namuntu mina mangithandana nomuntu angimbhanqe nomuntu ababi babili
So ngiyacela ningaphatheki kambi, ningasho ukuthi mhlawumbe ngidlale ngengane yabantu kwasha kwacima kanjani njani. Angazi ke futhi ukuthi why nimzwela kangaka uMayogathi, ngoba uMayogathi uyazi ukuthi besenza icontent, futhi icontent eyayicreatekela yona singaqondile. Sathatha nje ivideo abantu bathi hayibo niyadatana inini, savele savuma, yabo savele sangaphika naye esayidini lakhe. Mangithi ngiyabona ku social media wakhe kwenza ngathanda nami, ngavele ngangaphika mina indaba. Okay, mhlawumbe ngiyivale le video ngiqale enye because izoba ningi mangiqhuma la. Cha, ngathi ngicela nje bandla niqole ngendaba Mayogathi, ngithandana naye. Asithandani naye futhi uyazi nje asithandani, akazi sithandane. Yeah, angivumanga ngasho njalo naye futhi wa-understand, akanankinga, right. Uyazi ukuthi ngusisi wakhe, uyazi nje nami ngiyazi ukuthi ubhuti wami kumnandi khona lokho, siyachazeka. Kuningi kakhulu okuhle sikwenza noMayogathi ngaphandle ukuthi sathandana. Asithandani, senze content. Let me be clear.